Semini nje ngile kwamba mali koza ngano zami before sizela enkonzweni cishe kwangabo 3 nje ngangiyogunda lapha ya ngangihlezi ke phandle ngiyigunda and then uNkulunkulu wakhuluma into ethi ibandla lakho in the spiritual realm lisesigabeni sokuthi lingumthombo wokuphila. Mangiphile ukuthi the evangelical church lisesigabeni sokuthi lingumthombo wokuphila. Bonke abantu abafuna ukuphila basazoza la ekhaya ngoba ibandla in the spiritual realm
esibecome selikhule ngalendlela ukuthi selizokwazi ukukhipha a divine life. Manje masibuka i-fountain of life kusuke kuchazwa it's a source of divine life. Lokuphila lokho akusikho okwenyama noma akusikho ukuphila nje just ukuphila lokho ukuphefumula lokho esiphilayo, kodwa it's a divine life, ukuphila okuvela phezulu. Manje fanele singene kulomthandazo abathandekayo nawe egameni lika Jesu. Mekukhulunywa nge-evangelical church akukhulunywa ngalezi ndonga, kodwa makukhuluma nge-evangelical church ikhulunywa ngawe ukuthi wena you are the fountain of life. You must be aware ukuthi as the member, as uyingxenye ye-evangelical church, hallelujah, mabakhona abasivakashela bakhona bathandekayo, nawe uyangena kulomthombo. Lithi iBhayibheli uSawule wathola abaprofeti naye wagena umoya woprofeta waprofeta. Ngoba nawe usula ekhaya egameni lika Jesu fanele uhambe nakho ukuthi you are no longer normal. Mekukhulunywa nge-evangelical church kakhulunywa ngalezi ndonga nama-keyboard ne-speaker nanani, kodwa kukhulunywa ngawe ukuthi wena njengamanje usungumthombo wokuphila. So manje uNkulunkulu ufuna ukuthi-ke manje empower, esinikeze lawo mandla, but fanele ube ready and fanele wazi ukuthi wena njengamanje ukuhamba kwakho, ukufundiswa kwakho mesimamba esikoleni edwaleni, you are no longer normal, usungumthombo wokuphila. Abantu abafuna ukuphila basazoza bathandekayo la ekhaya, abantu basazoza bezokhonza ngoba la ekhaya kulomthombo wokuphila. Futhi nabanye abahambayo mase babuyile singabaxoshi ngoba bazofuna ukuphila ngoba kutholakala la ekhaya. Oh, manje fanele ube aware ukuthi njengamanje ngoba kandumo ibhito zakho oyidayisayo lapha ngoba zibonwa nguwe nje sezinokuphila, ozothenga adle zona uzophila, noma nesifo make wathenga kuwe uzophila. Lento engikhulumayo bathandekayo, mazi manje ngahamba nami bathandekayo egameni lika Jesu, abanye bazophila sibakhawula ngezandla sithi nje sibingelelana athunte egula emzimbeni wakhe nesifo esithize, athi manje khawula wewe ezophila, athangazi ngiphile kanjani kodwa nginedinga hlangana nawe nasengiyaphila. You are no longer normal, you must know that. Awusekho normal wena. Shuthi manje ngoba kungasekho normal, sekumele ukuthi mawuphuma awusakhuluma into engaphandle kokuphila. Shuthi awusakhulumi into noma ungezwa ukuthi emzimbeni khona la masukuthi namhlanje akushayi khona, kodwa awusakhulumi ukuthi wena uyagula, ukhuluma ukuphila ngoba you are the source of life. Manje lo mthandazo sizongena kuwo ukuthi before uNkulunkulu ngiphumele phandle eqala. Oh, before ngiphumele phandle uNkulunkulu qala ngami. Kusho ukuthi ne-praise team edumisa la ngaphambili ngoba ayisekho noma namaculo sizothi masidumisa kuphila bami ehlezi phansi. Nihamba nami bathandekayo, bazophila abantu ngokuxoxa nathi abanenkinga. Oh, ama-social worker ala ekhaya azothi maye attend inkinga awasayi attend nge-psychology, awasayi attend nge-certificate abanazo.
uyajika ebuyele ekhaya athi bengihlangene noNkulunkulu ngoba you are no longer normal. Oza kuwe enenkinga ekhaya, enenkinga ethwele emahlombe, engaze ekhathazekile, angazi ukuthi athathe ini ayihlanganise na, kodwa manje wafika kuwe athi ngicela ungikhulekise no 1 or 2. Athi maye buyele emuva angabuyeli ethi kodwa bengimtshelelani, abuyele athi ngase ngaphila, ngase ngahlangana noNkulunkulu. You are no longer normal. Hallelujah. Manje kunento efuna siyiphalaze ukuthi Nkosi qala ngami. Qala ngami. Hallelujah. Qala ngami. I know ukuthi kunesifo esemzimbeni wakho. Qala ngami Nkosi. Kube kunabazalwane kube niyangizwa abathandekayo egameni lika Jesu. I know ukuthi emathanjeni akho khona kunedolo elibuhlungu, kodwa manje zothi Nkosi qala ngami. Qala ngami. I know ukuthi phakathi emzimbeni wakho kunezifo odokotela abanye baze bathi ababoni ukuthi intoni ekugulisa. Manje egameni lika Jesu, the Lord is about to empower us and give life and give nourishment of the Spirit. Sizophiwa siphila. Nkosi qala ngami. Sengizwile ukuthi ngikuphila mina. Sengizwile mengikhuluma ukuphila, mengihamba ukuphila, mengenza ukuphila. Qala ngami Nkosi. Qala ngami simakade, qala ngami. Khona abagula emphefumulweni, khona abagula enhliziyweni balimele. Nkosi qala ngami, ngena enhliziyweni, give me that peace. Ngilimele ubuhlungu, ngilinyaziwe. Nkosi qala ngami before kuyophilisa phandle. Qala ngami Nkosi, nourish me, give me strength, give me power, nginikeze amandla. Ngiyazi ukuthi akuhambeni, kodwa qala ngami. Hallelujah. Qala ngami. Jesus. Oh Jesus. Qala ngami. Qala ngami. Egameni lika Jesu qala ngami. Qala ngami, qala ngami Nkosi. Qala ngami Nkosi. Sengizwile, I'm no longer normal. I should live a divine life. Qala ngami, oh bathandekayo. Egameni lika Jesu qala ngami. Vula umlomo wakho manje. Siyathandaza. Ezisithalaza khona uNkulunkulu abathintayo njengamanje emzimbeni yabo. Qala ngami uNkulunkulu. Qala ngami, open your mouth egameni lika Jesu. Sisemthalaza. Maka wageja lomthalazo lo. Ayikho enye into ozophinde uyithole. Qala ngami uNkulunkulu. Qala ngami. Qala ngami. Izimo zingishayile ngilimele enhliziyweni bathenya baba kwenze. Nkosi qala ngami. Qala ngami simakade. Egameni lika Jesu qala ngami. Qala ngami. Qala ngami. Ngikuthombo wokuphila. Qala ngami Nkosi. Qala ngami Jehova. Qala ngami egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngiyathandaza insuku in the name of Jesus Christ. The power of the Holy Spirit now.
Jesu. Ncwadi yamaHubo esihlanu ivesi lesithathu. Jehova, ekuseni uyalizwa izwi lami, ekuseni ngiyakuzibika kuwe ngilinde. Siphinde. Jehova, ekuseni uyalizwa izwi lami, ekuseni ngiyakuzibika kuwe ngilinde. Isingisi sithi, you will hear my voice in the morning. Oh Lord, in the morning I will direct my prayer to you and will look up. You will hear my voice in the morning. Oh Lord, in the morning I will direct my prayer to you. Amen. Le verse lezinto ey'ntathu mhlawumbe ngazi noma sisazoqeda yini mhlawumbe sifuna sikhulume ngazo noma ezivezwa ile verse bathandekayo. Amen. Khuluma kakhulu bazalwane ubaba Manqele nomthandazo sekuncane nami ngizokusho ngithandile le part ethi akulula ukuthandaza. Igama lenkosi libonga kuyinto enzima ebizwa ukuthi uzinikele kuyo uNkulunkulu lokho ekukhulisa. La bazalwane egameni lika Jesu uDavide la uveza nje izinto ey'ntathu esifuna sithi ukudlula kuzo bese sithandaza egameni lika Jesu Kristu. Amen. Uthi ke you will hear my voice in the morning. Amen. Ngamanye amagama uma ethi la bazalwane uthi you will hear my voice, uzokuzwa izwi lami. Amen. Kuveza ukuthi lo nkulunkulu akhuleka kuye bazalwane ngunkulunkulu ozwayo. Amen. Shuthi isivezela ukuthi lo nkulunkulu akhuleka kuye ngunkulunkulu ozwayo. Uthi ke uyakulizwa izwi lami. Haleluya. Shuthi akafani nabanye onkulunkulu iBhayibheli elisho ngabo ukuthi bazalwane bona banezindlebe kodwa. Amen. Kabezwa. Hallelujah. Cela ukufundela 1 Peter chapter number 3 verse 12. Peter wokuqala chapter number 3 verse number 12. Ngasafunda onke lamavesi. Kodwa ashinte yodwa bazalwane 1 2 3 4 5. Mhlawumbe obhalayo bazalwane ngifuna ukuprova lento yokuthi uNkulunkulu ozwayo. Amen. Ngoba cishe ababili la ngemva abafunda kahle bazalwane omunye uzovulela izaga 15 verse 29, 1 Peter chapter 3 verse 12, izaga 15 verse 29. Bese kuba no Isaiah 65 verse 24, kube no Jeremiah 33 verse 3, amanye mhlawumbe sizokhuluma nje ngawo, kube no Isaiah 59 verse 1. Amen. Kodwa ngicela noma singafunda uzaga asenze kanje. 1 Peter chapter 3 sifunde ku Isaiah 65 verse 24 bese kuba Isaiah 59 verse 1. Amen. 1 Peter kodwa siqale ngawo. Ncwadi kaPetro oqala isahluko sesithathu verse 12. Ngokuba amehlo enkosi aphezulu kwabalungileyo, izindlebe zayo zisekunxuseni kwabo. Ngokuba amehlo enkosi aphezulu kwabalungileyo, izindlebe zayo zisekunxuseni kwabo.
Amen. Now kuyesinye sesibonakaliso lesi bathandekayo ukuthi lo nkulunkulu athandaza kuye uDavide ngunkulunkulu ozwayo. Number 1 la uPeter usivezela ukuthi kunamehlo akhe abuke abalungileyo bakhe, kunamehlo akhe abuke wena, bese andlula ekubukeni wena bese ezwa into oyishoyo. Uthi ke uwenza njani? Uyahlala kuphi? Ngokuba amehlo enkosi aphezulu kwabalungileyo. Yebo. Izindlebe zayo zisemxuseni kwabo. Izindlebe zayo zisemxuseni kwabo. Haleluya. Shuthi lo nkulunkulu uDavide akhuleka kuye, lo nkulunkulu esikhuleka kuye ngunkulunkulu ozwayo. Lithi kuHebrews chapter number 11 verse number 6 uthi ke othandaza uNkulunkulu noma uthi ke akukho ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokuthi umuntu akholwe, noza kuye fanele azi ukuthi uNkulunkulu ophilayo lo. So now lo nkulunkulu esizomthandaza bathandekayo, lo nkulunkulu omthandaza njalo ekhaya uNkulunkulu ozwayo. Noma uSathane mhlambe kwezinye zezinto okwathi uyayithandazela mhlambe zangenzeka ngale time frame obucabanga ukuthi mhlambe kufanele ngabe isilunge ngayo, kodwa akumshintshi uNkulunkulu ukuthi uyezwa. Umthandazo wakho uyawuzwa, wawuzwa futhi from the first day ngoba amehlo akhe aphezulu kwabalungileyo, ngoba wena ulungile ngithi. So amehlo akhe lo nkulunkulu aphezulu ke nezindlebe zakhe ziphezulu kokunxusa kwakho. Wawazike ukuthi njalo make weza uNkulunkulu wazothandaza bathandekayo, ngoba abantu abaningi egameni likaJesu ayicabanga ukuthi umthandazo is designed for material things, but abanga ukuthi umthandazo wenzelwe ukuthi uma uzothandaza uthandazela izinto ezibonakala ngamehlo enyama, uthandazela imizi, uthandazela imoto, uthandazela inkingi. Lokho bathandekayo uMatthew 6:33 uthi funa ubuso kaNkulunkulu kuqala, then zonke lezi zinto zizobe seziyalandela. Manje ke kunenkinga ke ukuthi ke manje bese kuba ne-twist ekhona, sesigcina kakhulu ey'ntweni ey'bonakalayo sikhohlwe womnikazi wezinto. Abanye bekhona nje kade bamduka uNkulunkulu abasathandazi nje ngoba wathandaza wangaphendulwa ngalesikhathi afisa ngaso, wabona ukuthi ashutha ngiyeke lento ngoba ayikho, kanti there is life ngale emthandazweni, kunokuphila okusemthandazweni ngale kokuphila kwezinto ezibonakala ngamehlo enyama. Kodwa kubiza abantu abazozinikela. Prayer is not for material things. Umthandazo awusiwo wezinto ezibonakalayo, kodwa umthandazo ofuna uNkulunkulu, umthandazo we-fellowship noNkulunkulu aba-creator. Bathandekayo, emthandazweni kunezinto ezenzakala. Number 2, abantu abathandazi ngoba becabanga ukuthi uma bethandaza bakhuluma bodwa, kanti asikhulumi sodwa, sikhuluma nomdala wezinsuku, sikhuluma noSimakade omehlo akhe aphezulu kwabalungileyo. Wena kade wamduka uNkulunkulu, awusathandazi wena, kade wamduka uNkulunkulu ngoba akuphendula,
59 verse 1 sibhala ngo 59 lokho Isaiah 59 ungacabanga ukuthi kusho ukuthi 59 verse 1 omunye abe ahlale nje ku Isaiah 65 verse 24 lo nkulunkulu bathandeka esizothandaza kuye bathandeka egameni likathi uNkulunkulu ozwayo bala ingalo kaSimakade ayimfishane kangako ingalo kaSimakade ayimfishane kangako ukuthi ingeke yasindisa indlebe yakhe ayisisi ukuthi ingeke yezwa lo nkulunkulu lesimkhonzayo uyezwa bathandeka uDaniel wathandaza efastile impendulo yangafika ngo-day 1 kanti ezulwini umthandazo usurejistiwe bathandeka wangafika ngo-day 1 wangafika nango-day 10 wazofika ngo-day 21 ngoba bathandeka masithandaza akusho ukuthi amazulu awasizwa musa ukuduma uNkulunkulu ucabanga ukuthi uNkulunkulu uzohamba ngekhalenda yakho kule khalenda yakhe kodwa awukwazi ukuyithola uhleze ekhoneni awukwazi ukuyithola ungayi emthandazweni awukwazi ukuyithola ungamnxusi emthandazweni awuzwanga yini Philippians chapter number 4 ukuthi icelo zenu mazaziwe uNkulunkulu ngokukhuleka nangokuxusa nangokubonga haleluya abesathi verse number 7 ukuthula kukaNkulunkulu kuyobe sekuniqondisa enhlizweni zenu nasemqondweni wenu abesathi ke anozindla verse number 8 athi anozindla ke ngakho konke okubongekayo ngakho konke okuhle ngakho konke okumnene ngakho konke nanini izinto zonke anozindla ngakho process yokungaphendula musu ukuzindla ukuthi uNkulunkulu ngahli wozindla akufana namanje ngiyabhala nisusiza masanamandla okuhamba ngaye omqinisa lendlela ngihamba ngaye omqinisa amandla waveli kodwa kunomqinisayo siyoba siyaqinisa haleluya Isaiah 65 verse 24 Kakuthi bengakambizi mina ngiphendula awumathandekayo lo nkulunkulu simkhonzayo niyamuzwa yini besakhuluma mina ngiyakuzwa liphelile besakhuluma mina ngiyokwenza njani ngiyoba sengizwile yilesi sibindi esinaso sokuthi noma yini esicelayo sesivele siyamukela haleluya egameni likathi uNkulunkulu onjani lo bathandekayo uNkulunkulu ozwayo number 2 sesizothandaza ngoba hey sokuthola vele sesizothandaza haleluya now uthi ke uDavide ekuseni oh Lord in the morning you hear my voice athi ke in the morning iyezivingele bathandeka lekade khuluma ngayo banqele ubamanqele uthi ke in the morning I prepare a sacrifice for you umthandazo it a sacrifice atuzwile sentenzulu uthi ke ngiyawudirect umthandazo noma ngiyothandaza kuwe nini bathandekayo now uDavide usikhombisa enye ilokhuzana i-dimension noma usikhombisa ukuthi ke kuyathandazwa ngezikhathi zonke kodwa le ayishoyo uthi before ngiqala usuku kukhona fanele ezwizwi lawo before ngivuka ngemsebenzini kukhona kumele ezwizwi lawo before ngithatha ifoni ngenza ama-VN ngibingelela abangani kukhona okumele aqale ezwizwi lawo before ngivuka ngihamba ngenza zonke izinto emphakathini
ngiyahamba ekuseni bathandekayo ngoba ekuseni kuthandazeka kahle ngoba usuku lokukhathala sekuphelile ekuseni uPsalms 143 verse number 8 kube no Isaiah 33 verse 2 kube neStino 3:22 no 20 nasafunda bathandeka kodwa khona la ekhuluma khona uDavide athi ekuseni ngoba lento yasekuseni namanje uthi ekuseni uNkulunkulu ngiyahamba ngiyofuna uthando lwakho ekuseni why David yothandaza ekuseni kunothando lukaSimakade olutholakala ekuseni noma ngilale izolo ngithukiwe kwathiwa angisakuthandi wena kwathiwa ngiphiwe wena kodwa ekuseni bake wavuka kunothando lukaNkulunkulu ekuseni uyothandaza ukhona abanye ezulwini abasanizwa abasanazi izwi labo yebo basindisiwe kodwa balazi izwi labo ngoba abakwazi ukuvuka ekuseni Simakade ngiyakuthandaza kuwe ngithandaze kuwe ngesineke ekuseni ngoba ekuseni kunothando noma nginale kubuhlungizo kodwa mangingavuka ekuseni mangingavuka ekuseni noma nginale inhliziyo ebuhlungu kodwa kunekuseni bathandekayo uthi Davide ngiyovuka ekuseni kungangenzeki lutho angazi ekuseni lapho noma u-1 o'clock angazi noma u-12 angazi noma u-2 angazi noma u-3 angazi noma u-4 noma u-5 kodwa ekuseni siyavuka Simakade ngibise wena ngithi ukhulu Simakade umuhle akekho njengawe ababaze ekuseni it's a nice time for fellowship with God isikhathi esihle sokuhlanganyela noNkulunkulu ekuseni uthi Davide ngiyokubisa ekuseni ngiyokubisa Jehova ngikhohlwe nayinkinga kade ngibise wena ngoba ngifuna uthando lwakho hallelujah Jesus ekuseni egameni likaJesu bathandekayo nomthandazo wasekuseni musuku ubhekela phansi kuthiwa phakathi kobusuku bakunamadoda ayeshayiwe ngayizolo amaketanga asemzimbeni kubuhlungu kodwa kwezwakala phakathi nobusuku ekuseni bathi Jehova umukhulu ekuseni bathi Yolena Kadosh Kadosh you are the Zion of Judah you are the Lion of Judah ekuseni kuyavuka abathandekayo lapha ekuseni bayazi abavukayo mhlawumbe laba abavuka ekuseni uthi uyakuNkulunkulu uthi uyasicinga isizulu singafiki isizulu uthi uyayidinga ilanguage oyaziyo kungafiki ilanguage oyaziyo kuzwakala ubabebhonga uyitshale kuhle ukuthi kwenze njani kuzwakala ekuseni kunothando usuthando lugijima mzimba wonke abazikho kaphathe ahlale phansi athi kushakanitepe ahlale phansi ekuseni Jesus in the morning in the early hours nabathakathayo babuye ekuseni bathi babebuya bathole nje Simakade
ekuseni bathandekayo uthi David ekuseni I will direct my prayer unto you. Amvuki ngibuka ama messages ka WhatsApp ngingakayifisa ngingakayithinti nokuyithinti ifone ngingakaboni nokuthi ubani obewangibhalela ebusuku ngoba uzoba nenkinga uzothola imessage kade kuthuka uvele kungasakhoneki nokuyothanda uthi kodwa nokuthi ucabanga linga kodwa mawuke waqala ekuseni wanombiza noma usubuya uyibona imessage uhlala wedwa ngoba those who wait upon the Lord they will mount like eagles abamlindelayo uJehova bayophakama babe ngaphezu kokuthuka babe ngaphezu kwenkinga babe ngaphezu kokungatholi umsebenzi ngoba ekuseni kunamandla ekuseni kunokuphila ekuseni kunothando lwakhe athi I love you my daughter usukuthula ngaphakathi bathi bakuzwela izolo bathi bakunyanya wena utshela ukuthi uyazi ngokuthi wenza kahle umsebenzi wakho baqale bekuzonde ungazi nokuthi bekuzondelane uthi ekuseni madoda uthola uthula bathandekayo ekuseni uyabizwa noNkulunkulu ekuseni uyabizwa noNkulunkulu bathandekayo akasikahlile akasishilo nathi kodwa ufuna bazethe ekuseni wagcina nini uSimakade iphupho lakho wagcina nini wena kade wamduda uNkulunkulu ekuseni bisimama ungakayi kobamba ujoki uthi ubamba ujoki ubamba noJehova omdala wezinsuku athe fika abobumnyama amadimoni athe fika bathole ungumlilo bathi befika bathole ujoki ungumlilo babuka ama exercise ungumlilo la prepare kho ungumlilo yonke into isitulo sakho singumlilo ngoba uqale ekuseni lapha ekuseni kuphihizwa amabhodlela ababekele wona egate ekuseni ungakaphuma ngegate ubusumbikele lo wathola iantenna yasezulu khona la uDavid lapha phezulu khona la uDavid athi ke ekuseni ngiyawuthola indirection yakho ukuthi namhlanje uNkulunkulu uthi ngiyangaphi Jesus abantu bazotshelwa mhlawumbe sometimes ube namamuthi kanti kuthiwa namhlanje thula ngoba ekuseni khona lo director ekuseni ukhona lo director lungakaqala usuku athi wena namhlanje uzoqala kanje ekuseni khona udirector athi ke namhlanje musukuyigqoka ke lengubo le musukugqoka ke le shirt lelo uyabona liveza ifuba ufuna livalekile namhlanje awufaka uthaya umuntu odirector ngoba uyazi ukuthi ngoba usaya emsebenzi nje kunabantu abangeke basebenze bebuka wena ubalimaza ngendlela osuku ugqoke ngayo ngoba ekuseni sithola i-direction ukuthi uNkulunkulu yini efanele ngisho yini efanele kuphi namhlanje ufuna ngiphume ngayiphi indlela uIsaiah thole niyawuzwa iphimbo emva kwenu kodwa alisekho emva kwenu sekulanga phakathi outside yabona likhuluma outside kodwa manje selilanga phakathi uzwa into langa phakathi la isihle sokufellowship noNkulunkulu isikhathi esihle sokuthola idirection yosuku uphila kanjani wenayo idirection yasezulwini uyiphilela wena nje uthi hayi ngizovuka vele ngiyazi ngizovuka ngenze 1 no 2 no 3 no 4 no 5 ngabe ngenze ngiye esikoleni ngabe ngiye esikoleni ngiyabuya esikoleni ngiyaphela ngabe ngiyaphela wena nje yilokho nje phela nje okutholayo yosukwini there is no voice at pray usikamani usenkingeni njengamanje thalaza izigama lakho awulazi inkinga yakho kodwa ufike kuwe incindezele ethi thandaza
bazalwane sesizombiza lo wasekuseni. Ayi uthi ke uDavide ke ngizokhuleka kuwe bese ngiyalinda. Lesithen I will look up. Ngoba bathandekayo lokuthi ke ngizolinda usho ukuthi uDavide ufake ukholo emthandazweni wakhe. Yes. Ngoba awukwazi ukulinda into owazi ukuthi ayizobuya. Uthi ke ngiyalinda ngoba bathandekayo bazalwane usho ukuthi uDavide uya emkhulekweni with expectation ukuthi lento engikhulekana ngizoyithola. uDavide uya emkhulekweni ngokuqonda komqondo wakhe ngoba yazi ukuthi lo nkulunkulu uyangibona lo nkulunkulu uyangizwa. So uma engizwa vele ngilindeleke ukuthi aphendule. Wathi uNkulunkulu bathandekayo usengaphendula indlela zakhe zokuphendula ziningi kakhulu. Kuya ngokuthi ke ukuthandazela ini. Usengaphendula ngeidea ngomcabango uvele ucabange lento ofanele uyenze iphenduleke umthandazo yakho. Manje mawungenayo iantena yasezulwini ingekho sharp uNkulunkulu uzokhuluma ugejeke. Siyokuzwa ukuthi yasikhona into eyathi into awuzwe ukuthi ingcwele into khona into eyathi hayibo. Why? Because your antennas are not so sharp ukuthola ukureceive izinto zasekhaya. Uthi ke uDavide ngiyalinda ngoba bathandekayo kungcono ukuthandaza with a little faith kunokungathandazi inhlobo. Kungcono ukuyongena emthandazweni kunokholo oluncane kunokuthi ungathandazi inhlobo. Siyabona ibandla likhulekela uPetro ngesikhathi esejele bazalwane angithi ngokufunda siyabheka ukuthi babekhuleka khona impela kodwa nabo bebangakholwa kahle ukuthi ngempela uzophuma uPetro ngoba mase phumile sekushiwo ukuthi nangu uPetro uphumile bathi hayi akusuyi mhlawumbe ispirit sakhe akuyena kodwa ngithanda ukuthi baye emthandazweni ngokholo oluncane. Lo kholo oluncane uNkulunkulu walenza laba likhulu labenzela imangaliso. Manje musa-ke ukungaya emthandazweni and all yiya nokholo oluncane ngoba uzothi mawuvula umlomo bathandekayo uNkulunkulu akukhulile uNkulunkulu akunikeza amagama uNkulunkulu moya ngcwele akunikeza amagama ikhule into ugcina uphuma usunokholo. Sanibona bathandekayo. Uthi ke uDavide bazalwane sikuke sibulenyama egameni likaJesu. Uthi ke uDavide bathandekayo bazalwane bami uthi uDavide ekuseni ngiyakubiza wena simakade ekuseni ngiyawudaretha umthandazo wami ukuba uye kuwe Jehova. Ekuseni ngiyakumemeza bathandekayo egameni likaJesu. Nanti vele ekuseni bazalwane bami egameni likaJesu sesingene emthandazweni bathandekayo. Ake simbize lo nkulunkulu ongabonwayo. Singambize yini noJehova owayekhona umhlaba ungakasekelwa. Singambize yini ekuseni noJehova ohambe noIsrael 40 years ehlane. Singambize yini noJehova owabonakala esihlahleni sivuta kodwa singashi. Singambize yini noJehova owavula ulwandle olubovu wawela uIsrael. Singambize yini ekuseni lo waletha imani ehlane. Singambize yini ekuseni lo washintsha amanzi ababayo wawenza abamnandi wawenza alunga. Bathandekayo uDavide uthi ekuseni I will direct my prayers. Singambize yini lo bhalwe ngayo bathandekayo uRevelation chapter 19 verse number 6 athi uJona ngabona phezulu ngabona ngezwa umsindo sengathi umsindo wamanzi amakhulu. Uthi ngabona the 24 elders bememeza bethi hallelujah hallelujah. Ngabona the 4 beasts zihlala phansi zethula imiqhele yayo ukhulu nesimakade. Singambize na owenza ku-Israyeli wathi lona umzimba wami ohleshulelwa nina leli gazi lami. Bathandekayo
singembize na singembize na ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ake sithandaze abathandekayo egameni likaJesu